uNkulunkulu akakulonda uphile futhi uphumelele uPastor Weningi. Inamba yoyisensa ngoba uyimember. Songo 9:5. Awungasabi. Bona from Monday to Friday kuphela. Sibheka uGoogle lethu Ndlovu sawona Pastor Weningi. Ngiyathemba uyaphila. Ngicela ukubuza ukuthi ngabe kuchaza nophupha awubona umuntu ophushweni ngathi ke uno 7 years kubeni yena manje this year she's 33 years old. Ngiyabonga mawusazophendula. Kuyenzeka kuphupha umuntu omdala ubone eyingane kwabanye kuyenzeka kuphupha umuntu omncane emdala yabona. Nake singakusho uphupha umuntu omdala eyingane kungenzeka okunye sikushiye ngaphandle kodwa ngokulwazi esinalo nesikholo ukuthi luqondile luyilo naku kwesingakusho. When you dream of a older person being young in a dream, so one ngokujwayelekile uma ngeze uphupha umuntu omdala kungaba uphawu oluhle uma eseyingane olungasho ukuthi ngenzeka lo muntu uyithobile unomusa nobubele futhi ulungile. ngokaMateyu 18:3 wathi ngiqinisile ngithi kini uma ningaphenduki nibeke njengabantwana nisoze nangena embusweni wezulu. 2 ngokwesintu-ke kodwa uma uphupha umuntu omdala kuyaba uphawu oluhle noma eseyingane ngoba lokhu lusho ngenzeka ukhunjuzwa noma ukhonjiswa lo muntu azange enzelwe usiko olubalulekile noludingekayo lokukhuliswa futhi azange akhuliswe azange enzelwe imbeleko noma azange elungiselwe usiko bese fakwa isiphanja ekhuliswa lo muntu. 3 kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu omdala kube uphawu olubi-ke uma eseyingane osuke seliveza kungenzeka ukhonjiswa ukuthi lo muntu udinga izeluleko nokuqondiswa ngoba akakhulile ngokomqondo usenamaphutha namabatha unobudedengu abenzayo. Number 4 ngokwenkolo-ke sibheke ngokwenkolo abantu abakholwayo uma uphupha umuntu omdala kungakuwe kube uphawu olubi noma eseyingane olusho ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi lo muntu usemncane ekukholweni alukaqina ukhakhayi usengakakhulu ngokwanele noma ngendlela efanele ekukholweni ngenzeka usanda kusindiswa ngenzeka usanda kwamukela ivangeli ngenzeka usanda kwamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi musha evangelini. Kwasekorinte wokuqala chapter 14:20 bazalwane ningabi ngabantwana ngenqondo kanti bobini nibe izingane kepha emqondweni nibe ngabakhulileyo. kumaHebheru 5:13 ngokuba loyo odlubisi akakaqondi lutho lwezwi lokulunga ngoba ke uyingane. Kanti kwabaseEfesu 4:14 ukuze singabe sisaba izingane sishukunyiswe okwamaza siphweshulwa imimoya yonke yezifundiso nezinkohliso yabantu ngobuqili obunamacebo okudukisayo. Number 5 kwesinye isikhathi-ke uma uphupha umuntu omdala kuyaba uphawu uma eseyingane longasho ukuthi kungenzeka lo muntu unengane nje encane engenzeka niyazi akayinakile ephilayo noma engaphili. Omunye ngenza ukuthi waba nayo ingane mhlawumbe yaphuphuma wayifihla wangazi sona into isivela njengento ezonikhomba lo muntu waphuphunyelwa isisu noma lo muntu wakhushula isisu ingane yakhe isingaka manje ngokweminyaka evela ngayo le ngane. Ngabanye abantu kukhulekele izambulo kwambulelwa okuyiyo. Siyabonga.